mbukeli bese ngikwamukela la ohlelweni lwethu iPositive Talk kwezasekhaya TV. Ngesonto eliphelile ke mbukeli uzokhumbula ukuthi sikhulume ngokubaleka kokuphumela obala uma ngabe usunaleli gciwane lesandulela ngculazi. Angiphinde ngibongeke kulabo abahlale nathi kwiFly Radio ngomsomluko phakathi kwa12 no3 ntambama nalabo abasubscribeile kwezasekhaya TV. Nawe ke mbukeli angiphinde ngikukhumbuze ukuthi usengaba ingxenye yohlelo lethu ngokuthi usivakashele laphana epage lethu ku Facebook iPositive Talk. Ungaphinde futhi ukwazi ukuxhumana nathi ku WhatsApp enambeni e061 401 7076 nalaphayana ku media@ezasekhaya.gmail.com. Namhlanje ke ohlelweni mbukeli sikhuluma ngezindlela zokubhekana nestigma uma ngabe usuphumele obala mayelana nesimo sakho segciwane lesandulela ngculazi. Singekuphike futhi ukuthi noma sekuphele iminyaka eminingi igciwane lengculazi likhona, kepha kusekhona abantu namanje abasaqhubeka nokucwasa abantu abaphila negciwane lesandulela ngculazi. Namhlanje ke mbukeli sisenayo intokazi uSthandiwe okaDlamini ozowasicacisela ukuthi yena umelane kanjani nestigma kule minyaka ewu22 aseyiphilile negciwane lesandulela ngculazi. Sithandiwe, angiphinde kwamukele futhi ohlelweni iPositive Talk la kwezasekhaya TV. Kuyintokozo ukuba nawe. Ngiyabonga Nonkanyiso, kuyintokozo ukuhlanganyela nani ohlelweni lakho iPositive Talk. Angithembe ukuthi lolu hlelo luzosiza bonke laba abadinga usizo, especially kuthina esiphila negciwane lesandulela ngculazi. Ohlelweni oludlule usichazele ngokubaleka kokuphumela obala ngesimo sakho uma ngabe usunesandulela ngculazi. Namhlanje ke ngifisa ke sibheke ukuthi abantu nje bomphakathi bakwamukela kanjani emva kokwazi ukuthi usuphila nalesi sifo. Kwangelula neze Nkosazana. Mase uphumelile obala bekumele wazi ukuthi kuningi okuzokwenzeka. Baningi abantu abazokulahla ngoba nakho becabanga ukuthi igciwane lengculazi izobe selingena kubona mabesondelene nawe. Lokho okuya nanokuthi upartner wakho ozwana naye bekuwukuthi uyagembula ngempilo yakho uzobe siyakushiya ngoba istigma asilula ukuthi ubhekane naso mangabe umuntu. Umphakathi awuzange uzongiseke. Ngase komndeni wami umphakathi wona awuzange uzongiseke. Ngaleso sikhathi sengikhulumela ngaleso sikhathi eminyakeni ewu19 edlule ngoba after 19 years la ngikhona ngiphumela obala 19 years back. Angiphumelanga obala immediately ngizwe ukuthi kwenzekalani ngami ngoba bengazi ukuthi lokho bengakabi ready ukuthi ngakhuluma nomunye umuntu. But 19 years ago mangiphumela obala akuzange zokube lula, bengisaba nanokuthi mhlambe khona umphakathi into ongasungenze yona. Kongelula neze ukuthi mawuphumela eminyango ungazi ukuthi nomakhelwane uvula amafastela uyakubuka ukuthi oh hawu bathengani yakhona iPositive kwenzekalani. Kongelula. Kodwa ke ngokuhlala wazi ukuthi siyawushintsha umphakathi the way ubona ngakhona, ingakho ngeke ngitshela ukuthi sesamkelekile emphakathini. Okunye ke engifuna ukuthi sikubheke ngaphandle kokuthi uphumele obala emndenini wakho nasemphakathini, kunomunye umuntu obalekile ekufanele ukuthi azi ngestatus sakho, umuntu osukuzwana naye. Mhlambe kwabanzima kangakanani ukuthi uphumele obala kuyena ngesimo sakho? To be honest and true, kwena umuntu ngathi mangabe ngimtshela ukuthi I am HIV positive wangishiya. Wakhombisa ngathi une support ukuthi hayi ngizohlala nawe, ngizoba nawe, ngizokuthanda, but wabona kwancipha ukungibona ukungivakashela konke kwase kuyancipha ngoba besenalokho ukuthi kushuthi ngeke asakwazi ukuphila nomuntu ofana nami. Yebo, ngayithola leyo rejection ke naleso stigma sokuthi uzophila kanjani nomuntu opositive. Kanti yena wengazange azaye kuyitest ukuthi unayo noma kanayo yini. Ngenxa ke yento eyenziwa abantu esisuke sizwana nabo, umuntu uyakushiya akushiye kanti nayo uphila negciwane lakhe lengculazi. Wangishiya sisakazange azahlale nami. Ukuthi ngiyakhumbula mina Sithandiwe ngesikhathi ngiphumela obala, abantu abaningi bayiqhelelanisa nami, kwakhona nabangibiza ngamagama, nami ngazizwa nje ukuthi angiseyena lo Nonkanyiso lo bekade nguyena. Ngabe wena mhlawumbe awuzange ubhekane nesimo esifana nesami? Ngabhekana nesimo esifana nesakho sisi. Ngabhekana naso kakhulu ngoba bekunalokho ukuthi ngisho umakhelwane usefuna ukungibona ukuthi unyawo lami ngilibeka kanjani, ngihamba kanjani, ngigula nini, ngilala nini phansi. Kodwa ke ngosizo engalithola eindaweni ebengikade ngihamba kuzona, ama life skills ukuze understand ukuthi ubani empilweni, kwabalula ukuthi ngamkele konke lokho abasuke bekwenza kumina. Ungathi yini le dala ukuthi abantu baqhubeke nokucwasa abantu abanaleli gciwane noma sekufundise kangaka ngalo? Siyakhuluma Nonkanyiso, sifundisile, senze konke singakwenza, kodwa abantu basanalezi ingqondo
ingqondo zokuthi umuntu ophila negciwane lengculazi umuntu onengculazi akafani nabantu bonke abasemphakathini bakhohlwe into eyodwa ukuthi siyafana nabo bonke abantu ukuthi nje kufanele uphila ngendlela nathizene lefanele wenze ngayo abantu abafuna ukushintsha ngoba ingculazi isaqhubeka isakhona kodwa siyakhuluma zonke izinsuku mhlambe khona ezinye indlela ekufuna senze ngazo ukuze siqale sikwazi ukuthi siqale phansi sifundise laba abancane abafikayo. Mina Sithandiwe okungenze ukuthi ngikwazi ukuphila naleli gciwane iminyaka ewu-17 kwaba ukuzamukela. Mhlambe ungathini ngokwakho kubaleke ngani ukuzamukela ukwazi ukulwisana ne-stigma okuza nokuba positive? Ukuzamukela sisi ibona okokuqala ikwi-step sokuqala osithatha empilweni yakho uma ngabe usuphila negciwane lesandula ngculazi ngoba uma ngabe uzothi awuzamukeli wena uzo-expect ukuthi abantu bomphakathi bazokwamukela kanjani. Qala uthi yimina I am positive and I am proud, I am beautiful and ngisazoqhubeka ngiphila. Lokho kuzokusiza ukuthi nomuntu angafika athini kuwena uzobe wazi ukuthi it's like uziprotectile wena usifake wena wayibiyela wena ukuthi nomuntu angafika athini kuwena uzamukelile. Sesiphetha Sithandiwe ungathini kubantu ngokuthi bangabacwasa abantu abanaleli gciwane kodwa babanike support? Ngingathanda ukukhuthaza abantu ukuthi babanikeze abantu abaphila negciwane lengculazi isupport, babathande, babanakekele ngoba lokhu ku-affect umhlaba wonke, aku-affect mina kuphela, aku-affect umndeni wami kuphela kodwa ku-affecta wonke umuntu ophila kuleli zwe siphila kulona and nabantu abapositive nabo bayithande. Akobe uzizeleke embukeli asikho isidingo sokuthi sicwase abantu uma sebenegciwane lesandulela ngculazi. Uma ngabe wenza lokho awuhlukene neze nawe nombulali. Sithandiwe asibonge kakhulu ngokuthi uphinde ube ingxenye yohlelo lethu iPositive Talk. Ngiyathemba ukuthi ababukeli kuningi abakufundile nabasazokufunda ngokuqhubeka beba ingxenye yalolu hlelo. Ngiyabonga nami sisi. Ngiyathemba ukuthi lolu hlelo lakho lizosiza abantu abaningi abadinga usizo njengamanje. Siliguqiseke mbukeli uhlelo lethu iPositive Talk la kwezasekhaya TV. Igama ke mina nguNonkanyiso ngwakahawula isibongo bengihamba nentokazi uSithandiwe okadlamini umntwana. Ungaqhubeka ke nokuba ingxenye yohlelo ngokuthi usubscribe, ulike, uphinde ushare lapha ku channel yethu ezasekhaya TV. Asihlangane kusasa ke mbukeli lapho sobe sithi khona World AIDS Day. Siyazi sonke ukuthi umhla ka-1 December uba usuku lapho kubungazwa khona labo bantu aba-infected naba-affectwe iyona indaba yegciwane. Mina-ke mbukeli ngisinde kuwena, qhubeka nokuba ingxenye yohlelo iPositive Talk. Ukuxoxa kungawenza umehluko.